uma ngifa namhlanje bengicela lithulise umama wami. Abanye mina ngicela ukuthi bangithulisele ingane zami, nibatshele kuzodlula. Noma umama ekhala esebhukuza ngicela nimutshele kuzolunga. Sengidamukela abantu abami, ndodakazi uzungakhali. Nkosana yami ngicela nazi ukuthi nina nisenhlizweni yami. Sale kahle mndeni wami, ngisaba isililo sama. Yokhala azaphathwa isilokozane lode ekhala ngendodana yakhe. Athi ngengane yami kodwa ngomntanami ubeli ithemba lami. Muntu wami ekhala esethi funga, kanti ngishiyelani? Sungishiya nobani? Funga, ngicela ufunge, funga. Xolisani inhliziyo, yazi khona kumuhlungu, akukho kudlula ukufa. Thula ma, thula mntanami, thula mntanami. Xolisani inhliziyo, yazi khona kumuhlungu, akukho kudlula ukufa.